Angiphinde futhi ngibuye namhlanje ngiveze udaba olunye futhi. Uma ngabe nje intombi kuwukuthi isiqomile, kwenzeka kwamiswa iy'tuku, kwahambiswa ulukesi njalo njalo, kuye kube sekulandela phela indlela yokuthi kuhamba abakhongi abayocela isihlobo esihle. Angiqale la, uma ngabe nikhulelisile, angiqala ukuyiveza le ndaba. Uma ngabe ukhulelisile waze kwafika isikhathi sokuthi umntwana abelethwe akhule, kodwa akazuze uvela, akazuze uhlawula, sewunawo-ke manje amandla, ufisa ukuyogcina amacala. Awukwazi ukuthumela abakhongi uthi bazocela isihlobo esihle ekubeni ungabe engakaze beze bezohlawula, engakaze ezegezwa amagceke. Noma ngabe uthi uzofika nenkomo eziyi11, kuyafana. Awukwazi ukuthuma abakhongi uthi bayocela isihlobo esihle ekubeni lowo muntu enengane yakho ongakaze uze uyihlawule. Okay, nakho intombi isiqomile, kwamiswa iy'tuku, kwazi kwahambisa ulukesi, yafika nayo yazoletha umphosanswazi, nawe wabuyisela amakesi emuva. La wafika ashiywa iy'ntombi ngale nkathi izoqoma. Okay, nansi-ke indaba. Le mbondo le ehlezi umdlalo, ehlezi yenzeka. Vele mangabe kwakhelana umhlobo noma ganselene, kuhlale kunembondo yakho nyana nje ehlezi yenzeka. Bese kuba khona le ephoqayo enjengengqeba masondo, egulisa ngisho ingane nengenza ngisho isihlava esibi eganeni kwamankoti uma kuthi wagcina engayenzanga. Nakho-ke la ngikhona, uma ngabe sokwenze konke lokho, kusuke sekulindeleke ukuthi kuphume abakhongi uma intombi ingakhulelwe, ungayonanga, beyocela isihlobo esihle kubo kwale ntombi ngoba ikhulelwe, aninalo icala lapha. Liphuma lapho-ke igama lithi sizocela isihlobo esihle. Ngoba sambili siphumile ngesithunywe, okay, mhlawumbe ilapho kukwanzuza, baba Mshazi amaqhoboza, ithina omngomezulu, size lapha nje ngoba sizocela isihlobo esihle lapha koMshazi. Asizile ngokubi, siphethe iy'nkomo ezisithupha. Kulezi nkomo esicela ngazo izithupha, sikhulumela phezu kwazo, zikhona. Siyacela boMshazi ukuthi nisinikeze ithuba sikwazi ukungena sikhulume ngaphakathi. Asihlasele ngokubi, size ngokuhle likhaya. Inkulumo iyayiveza esangweni ukuthi abakhongi bazocela isihlobo esihle enganeni yakhona. Abonile. Uma sekunenkinga, abakhongi bathi, baba Mshazi, inja ingene ngentuba yadla amaqanda la ekhaya. Inkulumo-ke injani lapha ayisafani. Inja ingene ngentuba yadla amaqanda, kusho ukuthi lapho nikhulelisile. Akufani-ke lokho. Ukucela isihlobo esihle nomuntu okhulelwe akufani ukucelwa kakhona esangweni. Ukumemeza kwakhona kwabakhongi esangweni akufani, futhi ngeke kuze kufane. Bese ngiza kule, uma ngabe sekuhamba iy'nkomo, sebefikile banifaka ngaphakathi labafuna idate yey'nkomo, kwase yiphuma idate, zafika ngempela iy'nkomo ngalelo suku bakuvunyelane ngalo. Uma ukuthi bafike bashiya 4 abakhongi noma bashiya 6, babuya nencwadi ey'bizo. Kukhulumeke ekutheni mhlasimpe ifenisha ingakubani la, uyabo. Bese kubuya nencwadi ey'bizo, bese kuyimaka kuthengwa iy'bizo ngaphambi kokuba sekuphume iy'nkomo. Iy'bizo aziphumi kuqala kungakakhishwa inkomo. Uma ngabe kwenzeka kulezo y'ndawo akukhona kahle kahle usiko lo, noma akuyona indlela okuhanjwa ngawo uma kulotshelwana kwaZulu, umkhuba wey'godi ney'ndawo kuphela. Iy'bizo ziphuma ngoba sekubhalelwenwe, ngoba sekufike ekutheni abakhongi balethe iy'nkomo, abakwazi abakhongi ukuzocela, kuthiwa bafike ney'bizo uma bezocela la ekhaya, bezocela isihlobo esihle. Kungekho nkomo, kusazocelwa, kusazomiwe esangweni, akho nkomo ezike zafika. Akukwazi ukwenzeka kanjalo. Uma kwenzeka asikuvimbi okwey'godi, ngokwesiZulu nje noma ngokwesintu. Uma kulotshelwana, ngaphambi kokuba kuze umembese kuqala iy'nkomo kuqala, ngaphambi kokuba kuthiwa kuhanjiswa iy'bizo kulowo wamuzi. Abakhongi bafike beshiya iy'nkomo,
kukhulunywe ukuthi cha ngoba senishiya inkomo ezukuthi nje bantu basemzini lapha nifena shiya isithupha la sinesekele kakhulu futhi sijabule sesingezwe ngakunina ukuthi nithini mhlasimbe bese bethi abantu abakhonga hayi besicela senze incwadi ezibizo uma ngabe ukuthi kungenzeka uma ukuthi ngakhona ukubhala isikhathi iyabhala uma ngabe ngeke basho bethi sizoyithumela sizoyiletha sicela ukuthi abakhongi behambe sisazoyihlela kahle incwadi ezibizo izibizo zifika ngoba naku sekukhona inkomo ngiyazi zikhona indawo abaqala ngezibizo khona akusona isiZulu indlela okwenziwa ngayo umkhuba weyigodi lowo ngaphambi ubokozeka ukuthi ubaba la ekhaya usefuna ijazi lakhe usefuna isiqoko ukhulumela entweni eseyiboyile vele inkomo uthi nayi ingane izomthatha ngempela nangu lo mkhonyana uzoyithatha ngempela ingane yami esangweni asicela isihlobo esihle ukhulelisile izibizo zihamba ngaphambi ukuba sekufika inkomo kuyimakhambi izibizo lento iyafana nekuqhamuka ukuthi uzobisa ingcebo masondo siqala ngeyibekwa awukaziwa ukwazi uqome noma mhlawumbe usuqomileke kuthiwa kusuka kuthiwa lethi ingcebo masondo ayikho into enjalo ingcebo masondo iza ngoba sekwalethwa inkomo beyihamba ngoboya zenyawo ingakho kuthiwa silethe ingcebo masondo hayi le ndaba yenkomo zemali hayi indaba yenkomo zemali scam esikhulu futhi ngiyohlala ngimtshela angidlali ngani inkomo zemali scam esikhulu ngoba le nkomo leza inkomo lezakusasa ayinabufakazi ziyakhulumisa zineyinkinga awukho into ekhombisa kusasa ukuthi ngoba intombi ithi sineyinkinga sekumele kube khona inani lenkomo ezibuya ngeke ibuye ezemali uma ngabe lo ntombi ungayizalisanga ngenangane ngoba phela ayibuyi inkomo uma ngabe ingane inkombazana kulo ngane intombazana kulo muzi inengane kodwa uma ngabe ingenayo ingane sekuneyinkinga ziyabuya inkomo zingabuya kanjani ngezemali inkomo zemali scam esikhulu angimenyezwe esangweni kuthiwa ngizocela isihlobo esihle kubeni ukhulelisile izibizo futhi ayifiki kuqala uma kwakhe ubuhlobo nje qala yonke le phesade ngiyibala kuze kufike kuphumene abakhongi beze befike ehambisene nenkomo bese kuyimake kuthiwa sekuthengwa izibizo ke manje izohamba ke manje izibizo sezafika inkomo noma ingaphelelanga ngoba phela vele umakoti akapheni namhlanje ngiyabonga ethuba